Kanti-ke sekuphinde kwaqopheka omunye umlando futhi endimeni kaMaskandi ngesikhathi lapho ingoma kaKhuzani emnandi ngendlela emangalisayo asanda kuyikhipha epike kuyo insizwa uLuve Dubazana bethi umjolo mali yangimoshela uthando, lapho ibonakale khona ikhula ngokudlondlobala ishaya u-1 million views ku-YouTube esikhathini esingango-2 days iphumile. Kanti uzokhumbula ukuthi lezi nsizwa ayiqali ukwenza into enhle kanjena, kunengoma yazo ezike zayikhipha ngo-2020 zayipike kuyo uSiphesihle Zulu ethi ijele, nokuyingoma eyenza kahle kakhulu yaze yanqamula unyaka. Sisilethe uDle TV sithi halala kwendlamlenze, halala esizweni sama-Blue Nation, halala kuKhuzani ngokungoma yakhe eyenze kahle kakhulu, liyaphakama izinga likaMaskandi nokuthengiswa kumculo ezindaweni ezifanele online.